uzasala ngaphandle kwalombuso. Abakini bangampela sekuyilaba enenziwa nabo. Kezwakala kodwa lapha esontweni. Sekuyilaba enenziwa njani? Enenziwa nabo. Naba umbuso owodwa. Wena ungaphawuli kakhulu uma makhansela ekhankasa. Ethi abaxoshwe labantu abashawe baqeda umsebenzi. Ngoba mayike wathi ngiphakamisa isandla ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ukumphakamisela kwakhe isandla kuyafana nokushaya wakweni endlini enizalwa naye ngoba seniphinde nazalwa kabusha nenziwa omunye umbuso phakathi kwemibuso. Kezwakala yini? Kezwakala? So umlungu ngcono ngokwasemhlabeni kunawo. Ngcono wa benefit wa apartheid warawara zonke lezo itori lezo. Kodwa mawusuku lo mbuso wena nomlungu seniyafana. Sekufanele kusetshenzwe wena uyeke lento yokuhamba ukhophozela mawubona umlungu. Ngizokala? Sekufanele ke manje kusetshenzwe wena uqedwe i-inferiority complex. Uqedwe ukuhleka into engekho, into ibingahlekisa uhamba uhleka nawe uzazi ukuthi uhlekani ngoba usuyafana nalo obalala esikhumba lakhe lihlukile ngoba kulo mbuso enikuwo seniyalingana. Ngokwase South Africa ukhona umehluko kodwa ngokombuso seniyalingana. Ngimshumayezana. Khona ngimshumayezana. Khona ngimshumayezana. So makukhuluna ngokushaya kwabantu lungile bazana angiphiki mina kunjalo khona uyabona ngiyeni kakhulu kulezo zinto kodwa ngikuvulela inyihlo elithi kulo mbuso kuwo abantu abavela kwezinye izizwe nezinye izilimi senihlangene senumbuso wodwa. Inkinga yodwa ke manje. Inkinga yodwa ke manje. Inkinga yodwa ke manje. Ngoba umbuzo uthi isiko lakho linamandla angakanani ukudlula izwi lenkosi yalombuso. Kezwakala yini? Kezwakala? Ngoba manje lenkosi ibusa abantu abavela kuzo zonke izizwe. Ngicela ukushumeza abantu mina abacabangayo abazongizwa. Alikho ivangeli elivangeli labantu abamnyama kuphela. Makufanele liphenduke lingene kubelungu lingangeni. Awushumayela ivangeli, ushumayela usiko impilo okhule ngalo. Angiphinde. I-nature yevangeli ithi ama requirements ensindisa ayafana kumlungu, ayafana kumpedi, ayafana kumsuthu, ayafana kumxhosa, ayafana kumzulu. Izenzo chapter number 10 verse number 35, verse number 34. Ngicela ungifundele baba. Izenzo 10 verse 34. Khona nomsizayo? Acts 10:34. 34. Ngicela simnikeze imic bazana because we are live. Ngicela akwazi ukuthi azwakale. Another microphone. Yes. Isihloko sithi anosiyeke isihloko baba ngicela uvele ufunde khona. Khona uPetru wavula umlomo wathi Nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Akabheki ini? Ubuso bomuntu. Sonela ningilalele bread of life. uNkulunkulu akabheki ini? Ubuso bomuntu. I-racism uma sizoyiqonda into eyenziwe uKristu akekho azoba superior ngebala lesikhumba sakhe futhi akekho azozenyesa ngebala lesikhumba sakhe
ngoba uma sigcwalisa amaphepha se-South Africa umbuzo uyabuza uthi what race, kodwa mase kuziwa kuNkulunkulu akabheki ngokwebala lomuntu. Oh, sengiyasondela. Uma siya eHome Affairs kuthiwa wena umnyama, kuthiwe lona mhlophe, kodwa mase siya kuNkulunkulu akabheki ngokwebala. Mina ngiyakusiza. Azikho inkinga, azikho inkinga, makuyinkinga zangempela ehamba ngokwebala lesikhulu. Ngiyaphinda mina. Azikho, yabona inkinga ezehlela bonke abantu kulamba inkinga ya wonke umuntu. Ngaye Russia uye China inkinga, indlala inkinga yonke indawo wonke umuntu uyalamba. Ngoba yini inkinga yangempela? Inkinga ethi ingoba wena umnyama kuyona inkinga le, inkinga owazikhandela yona nowafica sebeyiphekile bayibeka ukuthi kulinde, nawe uyayifuna ukuthi le nkinga ingaphi, ngoba mase kuziwa kuNkulunkulu lithi iBhayibheli akabheki ngokwebala lomuntu. Lento yokuthi hayi phela mina ngumuntu omnyama mawusuku lento esikuyo ayisangeni. Jova kanzinyana akhathazeki. Jesu makavuka lithi iBhayibheli encwadini yezenzo chapter number 3, chapter number 1 verse number 3, wahlala esevukile, hayi bambani ungafundi, hlala phansi, ungahlala phansi. Esevukile wachitha insuku ezi40 ebafundisa ngokombuso. So isikhathi esinaso kulenkonzo sincane kakhulu ukuthi singaqeda icurriculum yalombuso. Banzi 40 days behleli bengaphumi, behleli phansi ebaqaqela imfihlo zalombuso. Okunye uzokuzwa, okunye ukugeje, kodwa lokungilandela kancane uzogcina ungibambile ngoba omunye kusagcwele ukuthi mina uZulu omnyama, mina mabheshe enkomo, yonke lento vele uye, kodwa mawusuku lombuso wabathengela bevela kuzo zonke izilimu, kuzo zonke izinhlanga, wabenza one kingdom. Hello? Mina ngiyabathanda abantu, inkinga nje abelungu, umlungu angimphiwe. Uma isethe Nkosi uJesu, wena naye seniyafana. Kulani yofervuti yaniphuma kulonto le. Ngezwakala yini? Hayi, abona sebaqala uSphamandla. Sebathengwa. Sebekhulumela abelungu. Ngashumayela umlungu. Angishumayela umlungu. Ngishumayela iBhayibheli lithi wabathenga kuzo zonke izizwe. So yeka lento yokukholwa ngokwesizwe. Beka uNkulunkulu odwa nomZulu. uNkulunkulu akayena umZulu, akayena umXhosa, akayena uMpethu, umoya, bonke bamkhonzayo. Ngiyashumela. uNkulunkulu yini? Iba kakhulu kumoya kunanokuba ube sebuzweni. Bazalwane bami, uyazi ukuthi le inkinga ikhona manje, izinto zindala kuswele eBhayibhelini indala. Ngesikhathi ivangeli lifika amaJuda ayecabanga ukuthi wona onqoshishilizi, abantwana bakaNkulunkulu o God's favorite. Kwaba nenkinga mase bebona ukuthi kanti uNkulunkulu nabanye ubamukela ngendlela amukela bona ngayo. Kunabantu abafuna sengathi uNkulunkulu angamukela bona bodwa nje. Mase betholile ukuthi awukanabani bamukela ngendlela nami angamukela ngayo, baba khona ukuhlina ngathi umabhalane kaNkulunkulu. uNkulunkulu akaqashanga ukuthi uzobhala abantu la, uyikholwa njengawo wonke umuntu. Lithi iBhayibheli akabheki bala lamuntu. Akekho umuntu oqashwe uNkulunkulu ukuthi ezobheka abantu. Sakholwa nceke mangithiba isandla ngibuzwa wena ngiyakuzwa, azange uzozwana la, sokholwa la. Utshela abantu wena umabhalane ozwa abantu babakhawula.
Yezwakala? So yini ngishumayela lento ethi bazalwane. uNkulunkulu usenze i-new creation. Kule new creation inabantu abacabanga ngendlela wena ongakhuliswanga ngayo. Abangakhulelanga futhi la wena okhule khona. Uma la wena okhule khona bewukhula kunosiko impilo oluthile, mawusungena ensindisweni, insindiso nezwi ayiphakami idlula usiko impilo. Ngoba uma usiko impilo lungaphezulu kwensindiso kuyoba nenkinga. What am I preaching? I'm saying if you are now born again, the gospel and the word of God must be exalted more than your culture. Because if your culture is exalted more than the word of God, you will forever ubona abantu abangavuthi kanti abathanda izinto oyithandayo ngoba bakhulanga nawe. Bakhulanga nawe. Bakhulanga nawe. Ngiyazwakala yini? Uyazikhona ngikusizayo? Yeke ucabanga ukuthi abantu abakholwa ababona izinto ngalendlela onobona ngayo. Oh. Inkinga enkulu eJerusalem kwakuthi abezizwe abazenza indaba zamaJuda. AmaJuda athi kuze ungene la noma ususindisiwe kodwa manje kufanele uyabona usoka. uPaul uyafika uyayilo lo ndaba ubani osho lokho? Ngoba ngokwezwi laNkulunkulu usiko impilo lungeni la sonke into engikhulumisana ngayo into esilethela sonke ukuthi samukele uJesu. Ingqikithi yethu masihlangane la esontweni akusona ukunakani ukuthi omunye ugqoke ini kanjani uphakambe into esilethe sonke la ukuthi kubhekwa uJesu ngoba lithi iBhayibheli nihambe nibheke yena engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu sizobheka uJesu. Ayeni uyakholwa kodwa lezi zinto sebeyigunda manje. Mangavuka obani emathuneni vele phela u2022 abantu abashona ngo1980 sayingakafiki le itayela nabo bayothuka ngoba vele kufanele bathuke ikhathi ziyahamba. Uzoyende ngishumele uNkulunkulu umbheke njengokwemfundiso yezwi. Musuku umbheka njengokwendlela wena okhule ngayo. Mkhulu kunendlela wena okhule ngayo. Futhi mawusuna isontweni ungakhohlwa ukuthi sonke asikhulanga nawe. Asikhulanga nawe. Asikhuliswanga futhi ngendlela ugogo wakhe ayethetha ngawo. Ngoba izinto ugogo wakhe ayinenkinga ugogo wami wayengenazo inkinga ngayo. Manje uzosikhatha impi yogogo abasekho ogogo na. Kubhizi xabana ama-ideas ogogo. Ugogo wathi ku-wrong, ugogo wami yena wathi ku-right. Bizana ogogo bashayana ogogo manje. Abasekho ogogo kodwa kubhizi kuyaliwa la kulwa indlela zogogo. Hallelujah. Ama-Nigeria ayabheda sidala kusho wena ama-Nigeria ayabheda sidala kodwa lithi iBhayibheli laba bantu okubo nawo umbuso abavela kuzo zonke izizwe. Manje uzokwenza njani mawuneZimbabwean kanti wena uneqhubu neZimbabwean uneqhubu neNigerian manje senikulo mbuso engxubavana senindawonye manje na uthi ngumZulu namthi ngumNigeria ngumZulu ngumNigeria ibambene itholene phezulu ayike goba uphondo ngoba sizela sigwela ubuzwe sangagwala i-new creation. Amandla njengoba ukhona abantu othi wena bayakucika. Hayi mina nje iNigeria iyangicika nje. Angifuni nokulizwa nje liyangicika nje. Nawe khona basho njalo umZulu uyangicika nje. Angifuni nokumbona umZulu nje mengakhuluma iZulu uyangicika nje. Vele lemhlabeni kuyacikwana awuzange uzochaza abantu nokucika abantu uzokholwa. Bonke abakholwayo bawumndeni munye nawe. Ngiyashumayela manje ngiphethe uhalakasha lomjovo. Wasenza umbuso ovela
Ubale phansi verse baba. Sambulo. Oh, usekhohliwe. Sambulo 5:9. Asimlekeleleni Revelations 5:9. Revelations 5:9. Revelations 5, asqala verse number 9. Microphone. Omunye angibambele Acts 10:34. Ahlabelela igama elisha athi ufanelwe wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo Yes. ngokuba wahlatshwa Yes. wabathengela uNkulunkulu ngegazi Baba wabathengela. Wenza njani? Anginizwe mina wenza njani? Ubani? Ngani? ngegazi. Igazi lika Jesu lingaphezulu kwegazi ozalwa kulo. Yashumayela. Into eyenziwe igazi lika Jesu obaba omkhulu babengeke bayenze. Manje ngicheme nabezizwe yini cha? Nami ngumZulu phaqo. Kodwa into eyenziwe igazi lika Jesu ngisho uShaka Zulu uqobo lwakhe wayengeke ayenze. Wangiphakamisa uJesu, wangibeka ngaba sezingeni elifana ncamashi nabantu ababukwa ngathi baphezulu empilweni. Abekho phezulu ngikho ngaphansi siyalingana. Siyafana nse umlunga kangcono ngalutho nakancane angisoze ngamqothozelele ngoba naye akasoze angiqothozelele azelanga ukuzokothozelana la sizolingana ngokukholwa. Angizange ukuzohleka amahlaya belungu nababazange ukuzohleka amahlaya ami asizange ukuzohleka sizokholwa into esenze safana ncamashi ukuthi siyakholwa. Uzona uma kulento ukuthi angiyakholwa kodwa phela insila ukuthi ningakholwa kakhulu bese nishiya izinto ezinenza abantu eniyibo khabobo wabathengela uNkulunkulu ngegazi. Angiyona umlanjwana wakaNkulunkulu mina. Ngiyumntwana wakaNkulunkulu ngokupheleleyo. Ngokupheleleyo. Phelele phe. Akho umuntu okufanele ngihlawule. Noma ngabe ubaba akaqedanga wena ngingeni kulapha. La ebuntwaneni bikaNkulunkulu ngiphelele la ebuntwaneni bikaNkulunkulu ngiphelele. Awu ngashumayela ngezwana. So makunayinkinga ngale esizulwini nasosikweni kuneyinkinga ukuthi manje ngabe wena inkinga ufana nabanye abantu phuma kulokho ngena kulokho sengashumayela ngena kulokho lokhu ukuthi awushodi ngalutho lokhu kuthini funda baba Wabathengela cela ufunde kwi microphone baba wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho Yes. abovela kuyo yonke imindeni asithini yonke imindeni bambane your family dynamics awana mandla kulento osungene kuyo. Angiphinde futhi inkinga zomndeni asisenawo amandla kulento osungene kuyo. Ngiyashumayela mina lapha esontweni lento osungene kuyo inamandla ukudlula inkinga zemindeni ukuthi ubani akamlobolanga ubani akashadanga ubani lento osungene kuyo iyayisuphasida yonke leyo nto ayisaki into kufanele ilungiswe sekwalunga konke mhla ebethalwa ethi it is finished. Asashodi ngalutho kuphela kufanele usibandane izinto zibalungele ubaba nomama bashadiswa lutho kuyo yonke imindeni senziwe umndeni ofanayo kulento esikuyo umlanjwana kasekho. Ngiyashumayela mina
umlanjana kanjani? Ya, umlanjwana akasekho ozalelwe emshadweni, akasekho ozalelwe ngaphandle, akasekho. Abavela kuyo yonke imindeni benziwa umbuso wodwa. Manje inkingi isizosala la ekhanda lakho yokuzenyeza. Phela mina ngingenza njani? Ngingane yangaphandle, yona ingane yangaphandle, yona ingane yangaphakathi. Umntwana kaNkulunkulu ozelwe ngegazi lika Jesu. Bonke abamamukelayo wabapha amandla okubizwa ngabantwana bakhe. Uhambela phezulu umntwana manje ophelele. Ngisho mayelana. Hayi. Konke ngizoyisho. Iyangibamba kancane. Kodwa ukuthi angisho. Kulo mbuso uJesu wasenza sonke amakhosi. Kulo mbuso kaNkulunkulu. Umbuso wobupristi namakhosi. Lento yakho yokuzenyeza phuma kuyo. Uyinkosi wena la emhlabeni eyenziwe uNkulunkulu, wayidisha komunye umbuso ovela kubantu abavela kuyo yonke imindeni. So uphume enkingeni, inkinga zemndeni awungenwe nenkingeni zemndeni, usala ngaphandle abangathengwanga ngegazi lika Jesu. Haleluya. Tshela makhantani phuma kule nto inkinga zemndeni, phuma mtshela thani phuma. Omunye akafuni, uyambona uyabambelela. Mina inkinga ngithelwanga ngenyongo. Nangu umfundisi efuna ukungibhethisela izinto. Kushoda inyongo, ngiyakholwa ukukholwa kodwa inyongo phuma enyongweni, phuma lapho. Umuntu akuKristu uyisindalwa esisha. Bese lithi iBhayibheli ifuna amehlo manje ubheka okwakuqala. Kodwa manje sebufana abosha. Somebody shout it! Shout it! Kuvela kuhle, kuvela imoto, kuvela degree, kuvela diploma, kuvela umshado, kuvela impumelelo. Stand on your feet and shout it. Onikeza abathatha i-high five futhi ibheka khona okuzovela. Anibheka khona okuzovela. Korabashata yana bababasa. Uyendele beshekelelelelelele bos. Yena ngedwanga. Kodwa ufuna amehlo. Khona okuzovela. Nikeza abathatha i-high five futhi khona okuzovela. Come on, talk to me. Shakaya. Baba, inyongo yashota. Kodwa uvula amehlo. Khona okuzovela. Yes. Ibiza isibongo esirong. Kodwa uthatha isitulo uhlale phansi bese uyabuka khona uzovela.
uzovela. Yazi abelungu babheda bathatha umhlaba kulungile. Kodwa vula amehlo. Ubuke. Kuthi sesenziwe izinto ezirong kangaka. Singabantu ayikhona into engavela. Oh labo shakata. Khona kuzovela. I'm here to preach to all people from every race, from every tribe, from every place. When a man is in Christ, he is a new creature. All things past, behold. Hlala phansi. Unyangizwa ukuthi ngiyashumayela kodwa imbambile la nto yenyongo. Uyayifuna inyongo. Ngiyashumayela mina la esontweni. Mthetho phuma entweni yenyongo. Mthetho ba serious mthetho phuma entweni yenyongo. Le ndaba yokufuna ukucisha ingane zakhe ngenyongo phuma lapha. Siyakholwa manje sindisiwe manje. Phuma entweni yenyongo. Ayikho into engeke ilunge. Sengihambe kakhulu. Bethi iBhayibheli abavela kuyo yonke ini. Khuluma nami sengethanda abavela kuyo yonke ini. Sawucabanga ukuthi mngakanani imindeni emhlabeni. Awucabanga ukuthi imindeni yakhiwe izizwe ezingakanani. Khona ama-China la. Khona ama-Swati la. Khona ama-Russia la abanye bayalwa ke futhi. Khona ama-Ukrainian khona la. Ibambene. Umbuso wodwa. Mase sikulombuso siyayishiya into zangaphandle. Awukwazi ukuba kulombuso kodwa amaXhosa ngiyakholwa ukukholwa. Kodwa nje ungixolela ikhosa angiliphiwe. Lo mbuso lo uyayisupersede i-tribalism. Ubuzwe usala ngaphansi uphakama i-new creation. Hello? Ngizokala? Isikhathi sami siyangishaba zami ziningi izinto engifuna ukufundisa ngazo. But ngizovala la. Trusting ukuthi sophinde siqhubeke ngelinye ilanga. But before sivale ngifuna sibambe ngicela ungibambela kahle ke manje baba. Acts chapter number 10 verse 34. There's something I want to show you. Acts 10:34. The scope of his dominion. Yabona uNkulunkulu ubusa nganani? Uyabusa kuyo yonke indawo. Nabantu ngabaphiwe uyinkosi yabo. Awu ngiyashumayela mina. Abantu onjani? Uyini yena? Nabantu abangakuphiwe. Yena uyini? Angangena endaweni yokuthi umphiwe noma umphanga. Yena uyinkosi yabo bonke abaphanayo nabancishana. Uyinkosi yabo bonke abantu bakhe. Sanibonani? Kodwa incane ngicela ukudlula kuyo. Yazi maxabana abantu sikholo kanje. Sindisiwe bese siyaxabana. uNkulunkulu akangeni. uNkulunkulu kanjani? Muze ufuna ukuthakathisa uNkulunkulu. Akekho umuntu ongeke aphumelele ngoba akazwani nawe. Bambani. Akekho umuntu onjani? Ngoba awukho powerful kangako. Uyakholwa impela uyavutha. Kodwa awukho powerful ngalendlela ocabanga ngayo. Izokugulisa leyo nto. Yokuthi abantu bahlukana nawe impilo zabo yoma zithi thaqa. Ngoba into eyoma nje inhliziyo yakho. Uvela uzokuthiwa kaphumelele imhlolo uvela wathenga unyanyavu lwemoto olushasha. Uthi hawu nya. Ngizokala? Lithi iBhayibheli sondelani bazalwane bami. Angidlali ngiserious. Lithi iBhayibheli uma ungena etempeleni uyonikela bese uyakhumbula ukuthi khona oxabene naye. Lithi iBhayibheli shiya umnikelo ungawushiya umnikelo jika uhamba uyolungisa nalo owonene naye. Ngoba uNkulunkulu akafuni uthatha izinto zangaphandle uzoyifaka la esontweni.
ubhizi uthi ngiyabopha ngegama lika Jesu. Ayikho into ozoyibopha la. Na uzobopheka ngoba na njengoba uthi uyambopha nawe uyakubopha niyabophana. uNkulunkulu akalona iphoyisa libophanayo abantu ababophanayo SAPS. Uma uqabane nabantu yenza indlela nixolelana uyeke ukuzothana ngiyabopha. Wena Nkosi ilwa nabalwa nami akangena uNkulunkulu mawulwa nelinye ikholwa. Bazana ngidlala ngiserious. Kwasuka ingqabane eJerusalem. KulamaJuda nabesizwe. Kwasho uNkulunkulu akayingeni indaba yengqabano yamakhono. Akayingeni. Abapostoli bathola ukuhlakanipha. Babiza amadoda ahlakaniphileyo. Kuthe xazulula ingxabano. Ngoba ingxabano zamakhono zixazulwa ngokuhlakanipha. Azixazululwe ngokuthandaza. Yabona nje ngiyombambela u3 days. Uzolamba, ulambe uzanke into ongayazi. Hallelujah. Asifane. Acts chapter number 10:34. khona uPetru wavula umlomo wathi nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. uNkulunkulu akabheki ini? Ubuso bomuntu. Senzela sengathanda uNkulunkulu akabheki ini? Ubuso bomuntu. Khona abantu mawubabheka abakuchazi bakucika. Kodwa uNkulunkulu mayebabheka akabheki ibuso. Angisho ngabazalwane. Angisho ukuthi bahle noma banjani. No. Ngikhuluma ukuthi khona abantu wena mawubabheka awubapreferi. Awubakhulumi na kahle. Ngacathi abantu mabakhulumi kahle uNkulunkulu uyangena bayangena uNkulunkulu ubuka wena. Wazi wahleba kade uthandaza nje ekseni. Wazi wakhihliza kwaphuma ifinyila la usuhleba kangaka. Hawu cha khona bo. uNkulunkulu akabheki ibala lo muntu. Kusho ukuthi masiza kuNkulunkulu our race does not matter. Hello? When we come to God, our race does not matter. When we come to God, our tribe does not matter. Ukuthi wena uyisiphi isizwe kuhle mawuzigqaja usengaphandle. Kodwa mawusungene kulombuso uzigqaja ngaphezulu kwalokhu yena kwenzele khona. Kusho ukuthi lokho akwenzile kuyiyona into yokuqala ozigqaja ngayo ngaphezulu kokuba uyigqaje ngobuzwe. Our boast and our confidence is firstly on the work of the cross before we boast on our nationality. Because when we come to God, He does not look according to the flesh. So you're not superior and you're not inferior because of the color of your skin. So hayi kube unumhlophe ngabe waphumelela cha. Kube umhlophe ngabe njengoba unje mawucabanga kanje. Into ekwenza ukuthi ube nje yilendlela ocabanga ngayo. Mina ngabe ngikuthi ube ngimhlophe lutho ngabe unje. Ngabe la okhona ngoba into ekwenza ukuthi ube la okhona yilendlela ocabanga ngayo. Wawungabambezeleke empilweni ungakasindiswa. Kodwa njengoba ususindisiwe uNkulunkulu akabheki ibala. Qhubeka baba ngakuphazamisa. Yes. Khona uPetru wavula umlomo wathi Okay. nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Yes. Kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka kuye. Ezizweni khuluma nami ezizweni omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka kuye. Akekho umuntu odrejectwa nonqatshwa ngenxa yobuzwe bakhe. Ngiyashumayela. Sengiqedile. Anganiki okuningi kakhulu namhlanje. Sivale. Sizwana? Now what we must fix kufanele silungise kuwe ukholo lwakho. Yeah. Sengithe ngiqedile ukushumayela. Ayikho into wrong ngebala lesikhumba sakho. Ayikho into wrong ngesibongo sakho. Ayikho into wrong ngobuzwe bakho. Into ofanele ilunge nje kuwe ukholo lwakho. Ngoba konke kuyenzeka kokholwayo. Yawuzumthetho lombuso? Konke kunjani? Konjani?
ngikholwa. Akunandaba ukuthi ubalalini. Akunandaba ukuthi ubuzwe buphi. Uma ekholwa kuyenzeka. Bazalwane bami, akusizi ukukhala esontweni. Kodwa ukholwa ukuthi kunezinto ngeke ube nazo. Ngeke ube nazo ngaphela. Ngoba kulombuso sithenga ngokho. So into engizocela ukukulungisa yona sengivala sesithandaza sesiphuma. There is nothing wrong with you. You would not be far in life if you were born in another tribe. You will not be far in life if you were born in another country. No. In those countries that you wish you were born in, there are people who are exactly where you are. What is wrong with them is their faith. What is wrong with you is your faith. There are rich people in every nation in this world. There are poor people in every nation in this world. Because what is wrong with humanity is faith. If we can fix your faith, you can prosper anywhere in the world. So ayikho into fanele yazi mina ngabe ngikude ukube namhlanje ukube siyawucisha. Wena ayikho into wrong ngawe kube ubaba wathola amandla ngabe ngikude inkinga ubaba washoda ngamandla okungiqedela. Phuma lapha. Uma umuntu uyisidalwa bambani ke bazalwane isikhathi sami sesiphelile. Ngicela ungifundela the last verse. Ngishilo ngathi mangalithanda iBhayibheli uzobhoreka. Ngicela ungifundela the last verse. Ephesians chapter number 3 verse number 6. Ephesians 3 verse number 6. Maykhona omunye otholayo umsize bazalwane because sine cordless mic like I. 6 verse. Ephesians 3 verse 6. Ngathi uyathola ngalama ngicela umboleko ba okay ngathi akatsho ngicela unikeze uma simlekele Ephesians 3 verse 6 ngiyathola manje niyabona bazalwane ngabe sengiqedile mina ngamfundisi yesibambezela ngabe sesiphumela kusemina yinina bazalwane nithola late Ephesians 3:6 ma yes That the Gentiles should be fellow heirs, okay ngicela siqale mhlambe verse 5 ma which in other ages was not made known to the sons of men, yes as it has now been revealed by the Yes. Spirit to his holy apostles and prophets, yes that the Gentiles should be fellow heirs of the same body and partakers of his promise. bam uma sengiyathandaza uma kini ungakazi ushiyelwe ifa ngifuna wazi ukuthi kulombuso unefa sengiyathandaza sengiqedile Praise God, praise God. nansi into uPaul uPaul ayiveza kule ncwadi uthi nansi imfihlo eyayifihlekele ngaphambilini uthi abaningi abayazanga oh God ngoba abesizwe kuleli bandla laseJerusalem babekholwa kabuhlungu benokuzenyeza ngoba amaJuda ayezibona ebakhulu kunabo kodwa umpostoli uyabhala uthi ake ngimtshele imfihlo ukuthi abezizwe bayizindlalifa ngokulinganayo kanye nabaJuda bazalwane awukho oh my God ayikho into shoda ngayo ungcono ngakho konke ngenxa yalokhu uJesu akwenzela khona Hallelujah. unefa unani Nefa. lithi iBhayibheli nawe you are a partaker Amen. bolimi lapha emhlabeni uyishareholder nama shares Hey, Nkosi. lo mbuso lo msukholwa sengathi manje uncikisiwe uncikiswanga ungwala ngokupheleleyo angivale ngithandaza sengivale kwangempela manje indodana yolahleko bishop into eyibuyisa ekhaya ukuthi yathi noma ilahlekile kodwa yakhumbula ukuthi ubudodana bulahlekanga Hey, udodana bamba into blahleka. ngishoyo bamba into ngishoyo
Ngamanye ngisho lolu hambe soluhambayo kuyenzeka ulahleke kodwa mawusulahlekile ubudodana abulahlekanga yavuka inuka yathi ngizosuka la ngiye kubaba ngoba akekho ngangitshela ekhaya nginelungelo lokufika ekhaya abaqasukile abaqasuke kodwa sengiyabuya manje ngoba la bread of life bonke abake bakhonza khona banelungelo lokukhonza njenganawe awukwazi kuma eminyango uxosha abantu abafuna ukuzokhonza ngizwani Hallelujah. yasika nje njikana nangezwe so la esontweni angikuswanga ukuthi manje ngoba wakhulunyelwa ubani wafika kuqala kunawe akusangeni lokho kuleli bandla uzelwe kabusha unjani awujoyinanga la uzelwe kulombuso asijoyini manje mina ngajoyina kuqala hayi akusebenze bokujoyina la kuyazalwa sonke sizelwe singamadodana namadodakazi alendlu sizelwe akekho othandwa kakhulu nothandwa kancane noma ngabe uthandwa kakhulu siyakubongela inhlanhla yakho kodwa nami ngwala ikhaya noma ngabe izindle zodaka kuse Yalana. Usekhaya. Yalana. ngezwe babanda lana njani nasenipimba kangaka manje kuleli sonto athi njani noma ngabe izindle zodaka Usekhaya la. Usekhaya la. Noma bezindle zodwa. Kukupa bread of life kukupa bread of life noma ngabe kunayinkinga kukupa bread of life noma ngabe khona abahlulekayo kukupa bread of life kusekhaya lapha yebo mntanami yebo noma bizindle zodwa kusekhaya la nami kusekhaya la asisahamba bread of life noma ngabe i-worship lase bread of life libonakala likhulelwe kodwa kusekhaya la noma ngabe izindlu kusekhaya lana sonke nami kusekhaya lana aninizwa bo noma ngabe izindle hallelujah korabo shaka yabasa noma ngabe bengathi laba bantu abasindisiwe banenhliziyo ezimbi abaxoleli kodwa kusalayo kusekhaya sekhaya asimeni ngenyawo zethu sesiyathandaza mntanami kusekhaya la awibize sisi
mama benilisela ngezinto zesikrimo izinto zoshama khona. Hallelujah. Hallelujah. Asibamba sithandaza. Sibambe sithandaza. Sondelani sesiyathandaza. Hallelujah. Noma ngabe izindle zodaka kodwa kusekhaya. A bread of life kusekhaya. Ukuphi bread of life? Kusekhaya. Akhona amanye amabandla angcono. Kodwa mina ngingwakuphi? Ekhaya. Ngingwakuphi? Kukuphi bread of life? Ekhaya. Anginizwe mina kukuphi bread of life? Ekhaya. Ekhaya. Noma ngabe izindle zodaka. Noma ngabe thina sikakabi nakho lokho enintini khonza kube kubaniza. Kodwa kusekhaya. Kusekhaya. Akekho nongasimema kwelinye isonto. Angazi la isonto linjani. Mina la ngishumayela khona la ngiphethe khona ngiyabatshela asivakashi siyavakashela. Asivakashi siyavakashela. Ongayibona phi ingane ifunda isikole namhlanje angiyalova eclassini angikho ngisawuvakashela kwesinye isikole ngizwile kuthiwa kufundwa kancane kanjani uphasa la ufunda khona ikhona ibishop namhlanje ngicela ukuxolisa ngizwe kuthiwa khona imvuselo uvakashana ayikho into engcono kwelinye ibandla engekho la kuyafana sekhaya noma ngabe izindlu umntwana kaNkulunkulu ngokupheleleyo awushoti ngalutho ungathi mase usindisiwe bese ucala khona abantu abazokwenzela ifavor sezwana you've got rights and you've got privileges. Because of time I will not be able to explain Revelations 5 verse number 12, but mawufika ekhaya ngicela ufunde iBhayibheli lakho ubone izinto uKristu akunikeze zona sezwana mhlambe because of time ngicela ungibambela Revelations 5 singasahlali phansi singasahlali sesimile Revelations 5 verse number 20 verse number 12 Revelations 5 verse 12 I want you to see the inheritance. Tell ungahambe put ungahambe I will see you just now. Revelations 5:12. Yes. These are the inheritance. Yizinto lezi uKristu akubekela zona. I want you to get home and write down these things that Christ has given you. The Bible says, worthy is the Lamb who was slain to receive number one, power. Power is your inheritance. Somebody say, power is my inheritance. Amandla ayisabelo sakho. Izwakala? Ini? Ayini? Amandla ayifa lakho. Akekho umuntu ongakusabisa ngamandla. Ngoba amandla ayifa lakho. Number 2, wealth ingcebo iyifa lakho. Ingcebo. Wena awuzogqoka manikiniki la emhlabeni. Ngoba le ikhona ingubo emhlophe. No. Ingubo emhlophe uzoyigqoka la. Amanikiniki awagqokwe yilabo abafika nawo. When ubaba wakhe igolide nesiliva lingelakhe. Bazalwane bami ngiyaxolisa sengiqedile ukushumayela. Siyathandaza manje. Sekushaya isikhathi sokuthi abazane babe nemali. Bamba ungasudlala ipiano manje uzoyidlala Nkosiyami. Fire in the name of Jesus. Bamba nilele mina. Sekushaya isikhathi sokuthi abazane babe nani? Khuluma nami sengiyathandaza. Kushaya isikhathi sokuthi abazane babe nani? It's time. Because one of the things bazalwane ezizokwenzeka ngaphambi kokuba uJesu abuye. Oh God. Is that all the nations of the world will say, let us go to the mountain of the Lord so that we may learn the ways of the Lord. Isikhathi sokuthi abefundisi bajabulela ukushutha no president siphelile.
Oh president ofanele bajabulela ukushuthana befundisi. There's a man in Nigeria called Bishop Benson Idahosa. He passed away. Presidents all over the world, they flew to come and see Benson Idahosa. In the Bible, the prophets were the ones who were giving instructions to kings. Ngelinye ilanga kufika indoda ifika kumprofeti uthi umprofeti hamba nimtshele ayogeza emanzini. Anginasi isikhathi sokumbona ngoba into engiyiphethe inzima kakhulu. Indaba yokujabula ukushutha nominister bahle sebabonga sebathanda kodwa kuyonto serious le umfundisi wonke man of God ubizwa uNkulunkulu ngobizo liphakemeyo ubhizi uyamlandela uminister uyakuziba uyamlandela ngecamera siphelile isikhathi salonto basalwane. Lithi iBhayibheli a borrower will always be a servant to the lender. Mawungena mali izwi lakhe alizwakala uyancetheza noma ngabe ugcotshiwe kodwa leso sikhathi siphelile basalwane ngoba lithi iBhayibheli ingcebo iyifa nesabelo sabangcwele. I want you to go home and read these verses. These are your inheritance. Number 1, it is power, wealth, wisdom. Indaba abazalwane bomvuzo omkhulu kuphela siphelile. So umvuzo omkhulu uyaphaswa esikoleni fanele uphase. Mathini komvuzo omkhulu kodwa ufela ngisho elo. Siphelile leso sikhathi bazalwane. Ukuhlakanipha kuyifa labazalwane. Ini? Kuyini? Abazalwane must be wise. Abazalwane kumele bagcwala ukwazi, bagcwala ukuhlakanipha, bafuze uJosepha noDaniel. Izwe kufanele icazululo lithole endlini kaNkulunkulu. Ngoba sesiba abantu abagcwala umsindo kuphela. Into eyenza lokho ayikho into ehlakaniphisa njengezwi kaNkulunkulu. Kodwa idenza ukuthi ube yikholwa elingenakho ukuhlakanipha ukuzonda izwi uthanda ukugida. Unenkinga mawuthanda ama-chorus bese uyalala makushunyayela. Hayi yena ushumayela uthi ayudonsile. Kodwa makugidwa kuze kusho wena siphelile bazalwane isikhathi somgido ongenakho ukuhlakanipha. Ibandla must be a place of information. Uthi Daniel kuNebukadnezar awuniki ithuba ngiyothandaza. uNkulunkulu okwazi ukumbula izinto ezifihlakeleyo uza ngimbulela imfihlo. We must come to church to find solutions for the places we work in. Because wisdom is an inheritance of the believers. Might, honor, ukuhlonishwa, ukuhlonipheka kuyifa lakho. Ini? Wena uyona lento ohamba uncetheza. Hamba uhlekela into engekho. Fana noma isigwili masisho into engahlekisi ungahleki. Usibuke emehlweni ngoba sijwayele abantu abahleka into uhleka nohleka ngoba into eshoyo ayikho. Isikhathi sokuncetheza bazalwane siphele. Glory inkazimulo yifa lakho. Fanele uqhakaze. Isikhathi sokudatshukelwa siphelile. It's time to shine. It's time to shine. Isikhathi sokuthi uglowe manje. Iglow seyifikile. Asivala amehlo. Sisiyathandisa. Everybody open your mouth and begin to pray wherever you are. Thank Jesus for what he has done for you. He purchased you. He made you an equal. You are not inferior in any way. You are superior. He has seated you with Christ in heavenly places, far above principalities and powers. You are called for dominion. You are placed in the place of top. You are called to the topmost top. You are the head and not the tail. You are above and not beneath. You are called. You are called to reign. You are called for influence. You are the salt of the world. You are called for influence. You influence wherever you are. You are the light of the world. You give solution. Where you step in, solutions have stepped in. You are far away from confusion. You bring direction. You bring clarity. Open your mouth and begin to pray. There is no lack
nothing missing, nothing short in your life. Everything is well with you. You have been made a kingdom of priests and kings. Open your mouth and pray. Kabarashandele bebe kasaya taba. Librado shakataya da baba basalaka. Mandrobo shataya baba bako sendele beyata. Maradaka shatala baba bakasaya. Ela basoto lobokosha. Mandrebe sakatala baba bayandele bebebesha. Ibra kotombele yasa. Sispindele teluzotandasa. Kambreda shatala baba kosaya. Thank you, Jesus. Libro kotondo lobobosa. As the Spirit leads, as the Spirit leads. Baba egameni lika Jesu siyabonga moyengcwele. Siyabonga baba izwi lakho egameni lika Jesu. Sibonga baba amandla phezu kwamandla. Ugcobo phezu kogcobo umlilo phezu komlilo ngegama lika Jesu. Heavenly Father siyaphakamisa ngegama lika Jesu. You are worthy to be praised. Oh God Almighty, ugcwala, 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 ugcwala. Bayade, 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 bayade. We glorify your name, oh God. Ugcwala, ugcwala, ugcwala. Nkulunkulu wethu namandla. Siyabonga ukuthi uzoshintsha izinto. Siyabonga ukuthi uzoguqula. Siyabonga. Bayade, bayade. We glorify your name. We are in your presence, oh God. Siyakuphakamisa. Baba siyabonga namhlanje. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liphilile. Lumthombo ukuphila. Sithi bayade. Bayade, bayade. Bayade, bayade, bayade. Bayade, bayade, bayade. Woo! Oh my God. Rababashana. Rikalababashia. Rakadarabasha. Rakarabasha. Rakaraba. Rakarabasha. Rakaribasha. Rakabasha. Urabababasha. Rakarababa. Rakaribasha. Uradarabasha. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Oh my God. Siyabonga moyengcwele. Akekho njengawe. Siyabonga nkulunkulu wethu ukuthi uzoguqula baba indlela esicabanga ngayo, indlela esenza ngayo izinto. Baba siyabonga. Sizophakamisa amandla. Sizophakamisa ubucwele